kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa Qonqo molweni lo nguswan samanzi sila emsusankungu nomkhulu Mazibuko siyanibingelela mkhulu ninjani Siyaphila kehlala siyaphila kunjani hayi kuyaphileka mkhulu namhlanje usho into eyangidida basazodideka nababukeli basazodideka lasishilo-ke kule la emsusankungu once wabona nje iy'thombe zala emsusankungu thatha ipeni nephepha ubhale phansi uzwe uyihlaziye kahle lento nomoya wakho usuwedwa mawubona futhi uthi awuhlangani ngena embizweni imbizo ngeyi-1 yeah imbizo ungena embizweni every end of the month uwazi ukuyibuzela lo mbuzo ubukwazi ama-video ngisho noma sekwenze njani but mkhulu ithini-ke into eseyidinga idala namhlanje sikhuluma into ejule kakhulu ngabingelela nje ababukeli beSolomoya TV bese sikhuluma indaba yomuntu wesifazane ekulobolekeni kwakhe ukuthi ulobola kanjani singathi nje yilobolo yilobolo lesicelo njalo lokuzana lesipho ilobolo bese kuba yilobolo la ngempela noma ilobolo lemvelo akwengithi ilobolo lemvelo nelobolo lesipho ukuthi basuke bethi besho ukuthini abantu mabethi ilobolo liyisipho sikamkhwekazi sikamukhwe asinikwa yini umyeni umkhonyana wengane yakhe akwengisho kanjalo ngithi umyeni wengane yakhe isipho sikamukhwe ya angithi kunomukhwe nomkhwekazi okay so umukhwe uyini umuntu wesilisa indoda umukhwe that's one umkhwe wami umkhwe kabani ubani wami umkhwe wami mangilobola nje umlobolela umkhwe wami phela umkhonyana mo baba maye ubaba okay wamama wanomama wakwami yeah okay qhubeka mkhulu ngoba umkhulu ungumnakwethu umkhulu yaba wayintombazana yeah okay ya umkhulu wentombazane umnakwethu njengoba sithi mnakwethu thina kwabantu esilingana nabo hayi umnakwethu lo umkhulu wentombazane ugogo wayo umakoti wami ngoba bona bobabili bagane bani mina nomnakwethu bagane wena nomnakwethu ugogo ugane bani umkhulu angithi yebo bese kuthi umnako kagogo ugane bani uzogana mina okay ngiyabuza ukuthi uyapi kodwa ngisalahleka qhubeka kodwa ya bengiqondisa lapho nje angithi besizokhuluma ngelobolo yeah sengithi ke mina umkhwe wami ngoba mina yimo bani owenzana olobola ingane yakhe ya okay la sikhuluma ulobola umuntu oganiwe ulobola umntwana oganele onabazali abaganele yeah okay sikhuluma ngabazali abaganele okay ya phela umkhulu uma kuyikuthi ingane umlanjwana umkhulu uba ubaba yeah uba ubaba wani wentombi yebo ngoba zonke izinto zenziwa bani kuye yeah zonke izinto zibikwa bani zibikwa kuye so manje uphenduka be ubaba umkhwekazi wami ufuza kube umkhwekazi wami akusesuye usiyafana njengani njengudadewabo wengane yakhe ngoba bonke sebezalwa bani sebezalwa kuye sebezalwa uye umkhulu yebo
Okay ke ngoba yiki into engathintwa kumlanjwana kungathintwa ngomkhulu. Yeah. Ayikho umlanjwana nje mina ngilobola umkhulu wakamama wami. Ngilobole kuye hayi ukuthi ngilobole kuye mina. Asingaphumi kakhulu Mazibuko. Ya sikhuluma ngelobolo impela. Sikhuluma ngelobolo. So siqale ngokuthi kukhona isipho kube khona ilobolo lemvelo. Ya okuyilona. Okay. Sisakhuluma ngelobolo lesipho manje. Wathi kukhona umkhwe ukhona nani nomkhwekazi. Ya umkhwe nomkhwekazi okuwubaba nomama wani wentombi. Okay. Sikhuluma ngelobolo lesipho nje manje. Noma sikhuluma ngelobolo lemvelo. Asiqale ngaleli sipho. Mhlambe siqale ngaleli sipho. Ithini iyapi inkulumo kahle ngokuhlukanisa ukuthi khona lemvelo kukhona inkinga ila Mnguni into eyenza ukuthi silihlukanise leli lobolo. Yeah. Laba abantu laba banokuthi uma bezo bekhuluma abantu ubezo bethi ilobolo liyisipho usikala kanjani isipho. Kanti kwehlukile isipho nelobolo. Okay. Kwehlukile isipho nani nelobolo. Kukhona isipho kukhona Ilobolo. Uza kanjani ukuthi lezi zinto zehluke na? Ilobolo ngoba lilobole intombi nto. Ilobolo ngoba liloboleni intombi nto. Awasibuye lapha ke uthathweni kwentombi nto. Ngikhuluma ngentombi nto. Elotholwayo. Intombi nto yenzani? Iyalotho. Ayizwelwa. Ayithathukelwa. Ngoba lesipho usuku udabela uyise. Ukuthi wayezaleni intombi nto. Kodwa manje ayisayona. Ingakho sekuyisipho. Asikaleki isipho vele. Ngoba sisuka enhlizweni. Wemukela lokho engunika khona ngoba vele ingane yakho ayisenjani? Aseyona intombi. Ayisaphelele. Saqala inkinga. Cha phela siyaqondisa ngithi kumele siqondise ukuthi ilobolo liyakaleka kodwa isipho asikaleka ukwazi uqala isipho kodwa ilobolo lenzani? Liyakaleka. Okay, Mazibuko. Ngoba thina la kahle la Msusankungu sosusa inkungu kuyiso lomoya. Yebo. Leli la. Iso lomoya. Ukuthi ilobolo liyisipho noma ilobolo lilemvelo wenza muphi umehluko kumoya. Ngoba labantu bavumelana ukuthi thina siyathandana manje ngiyokuthatha kini ngiyokulobola ngisho ungeyona intombi nto. Phela kudala wangavumelana abantu ababili. Kwavumelana oyise. Abantu ababeganisela nobani? Oyise. Phelile. Wangavumelana abantu ababili. Manje sekuvumelana abantu ababili. Sengitshena wena mina ukuthi hey ngiyokuthatha Nguni noma mamnguni ngiyokuthatha manje senginawo amandla ukuthi ngingawubona ubaba wakho. Ngicela ukuthi ubike kini uma wakho. Kanti qale ubuthi noma uthanda intombi ububikela ubaba wakho qala. Akusiyekeke leyo kababa ngoba awukwazi ukubikela ubaba ukuthi uyothatha. Ubikela iqhikiza. Yeah. Wena ubikela iqhikiza. Kodwa manje asikwazi ukuthi singathi sibikela iqhikiza kudala ngoba bekuthathela nobani? Obaba. Bekupha amaqhikiza. Abengakabikho abekhona uma kushintsha yini? Isikhathi. Okusho ukuthi nelobolo liyatransforma liyashintsha from esikhathini esinjani? Esedlule sewuqedileke Mnguni. Okay. Uqedileke Mnguni. Siyeza khuluma ngelobolo sathi lingaki ilobolo? Lithathu yes. Bese kuba inkomo le yokuthi uyimoshile lengane. Oh yes. Ya, udondolo lo. Udondolo. Sithe zingaki inkomo? Zintathu. Okay ke. Imama Mazibuko ngicela siphinde sisho le
iy'nkomo zelobolo zintathu eziqeda iy'nkulumo. Mose kuthiwa kuyokhulunywa ngesingisi kuthiwa lobolo negotiations. Yeah. Ama-negotiations ila ayinkomo ezintathu. Yebo, bese Ayipheleli la kuba kodwa. intathu futhi Yebo. ezisebenzayo. Ezisebenza. Ongaba umqoyiso, kube umncamo, kube inkomo yomalume noma yobaba. Yebo. Yebo, sehlabisa umalume. Yes. Asiyibeke eceleni ke sikhuluma ngelobolo. Sikhuluma ngelobolo, the negotiation part. Yeah, Zintathu. zintathu. Ngoba kudala ilobolo liqhamuke ngalesi sikhathi abesifazane belalwa. Abantu abadala belikhandele ukulalwa kwabantu besifazane zingaziwi ingane ukuthi ezo Bani. yebo. Okay. Base bekhanda lezi inkomo engane Ey'ntathu. ukuthi once waqala wathoma wafika ku15 u18 u20 25 vele usungaba umfazi ongenzani ongagana kuthiwa ukhulela emzini okusho ukuthi ubuthathwa uyintombi ungakazi okusho ukuthi obani abathatha nayo la abaganiselene abazali ubaba wakwamnguni nobaba wakwamazibuko ibona abaxoxiselene ukuthi ayi ngoba wena uneyinkomo mina ngizela amantombazane bengisacela ukuthi siganiselane. Lento ithiwa ngesingisi arranged marriage. Yebo. Okay. Bawuhlelwa belingekho ini uthando. Asikhube Mazibuko. So uthi ke manje lento iyaphi molweni kukhona ukugula kubakhona na noma kukhona umkhuhlane obakhona noma kubakhona izinkinga ezibakhona ngokuthi umuntu obekumele ukuthi uyisipho ngoba asayena intombi into uhambo wena omlobola. Yebo, abantu sebelobola abantu abamekeziwe. Ngaze ngithi ngegama lokudelela babiza ngamadusha. Uthi usedushiwe lo muntu. So inkinga iba la kamyeni. Inkinga iba kubo bobabili abantu. Bobabili. Hayi iba kubo bobabili. Nezingane zabo. Umuzi wonke kahlahle uba ntengentenge. Ifike ibe lapho nje ngoba ngisho ukuyolobola kwakho ulobola umuntu osemoshiwe ongeyona intombi. Ukudelela lo muzi mawufika lapha ngaphandle umemeza uthi wenza ngomthetho wena kanti uyabachayisa laba bantu. Ngolimi leyiwula ke noma ngolimi leyibhukubuku bathi uku-expose. Uyaba-expose bayazi ukuthi intombi engane yalapha na ayisaphelele kodwa wena ufika umesakweni ufika umesangweni wenzele umemeze. Fanele ukuthi bakuthulise bakufake phi ngaphakathi sekuyoxoxwa. Kahle if bayafika bekumele ukuthi bafike bayahlala esangweni bangakhulumi bangamemezi hayi benza umthetho phela bona ibona kumele basheshe banqande. Okay. Ukuthi ngenani ngaphakathi ningalinge niqale ngokumemeza lokho noma bese niqalile ukumemeza thulani kanjalo ke ningene kuphi ngaphakathi. Yeah. Usheshe uyobanqanda laba bantu ubabizi ngoba isuke imhlophe leyo ntombazane uma bememeza abantu ngoba bamemeza kwinkosazana engempela. Kwenzakalani emoyeni Mazibuko mayengenzeki lento noma ngoba phela mhlambe ke manje ngesisamemeza but umuntu uzokukhokhisa inkomo kamama. Inkomo kamama uyikhokha ephelele noma engaphelele? Engaphelele phela ngoba manje ukhokhisa inkomo kamama kanjani? Ngitshela into enzakalayo. Hayi phela mayekhokhisa inkomo kamama uyoyikhokha wena inkomo kamama ngenxa ukuthi vele wena ulale phezulu kwecala. Uyikhokha uyikhokhiswe yilokho kodwa mabe neqiniso bayokutshela ukuthi hayi mabe ngenalo iqiniso kuyobonala eguleni kwakhe umama nezingane ukuthi kukhona inkinga phela siyalapho nje ingane yiyo lento esizama ukuyilungisa.
inkinga ukuthi mhlawumbe kusumele kube khona izingane manje kodwa manje seziyaphuphuma izingane la endlini yebo ngenxa ukuthi kwakho inkomo engekho elobolweni engelobolo eziyisipho kwakumele ukhipho nakho wena ngoba lengane ngomthetho bona bafuna ukuhambisa ngomthetho bobe bona bengekho emthethweni manje ithongo seliyama manje lithi phela la usekhona inhlambuluko imeli yebo wena wenze ngendlela ngoba uyitshela ukuthi bazoba nokubele noma bazoba nesihe bakutshela iqiniso lokuthi lo mama kanjani kodwa futhi wena ububalekela izinhlawulo zokuthi usumzwile lo muntu angeke uyabona ububalekela lezi zinhlawulo ukuthi usunjani lo muntu usumzwile yiyo ke lento eyandise lezi inkomo zayo zawu11 bekufike kukhishwe 6 yalezi inkomo engizoyibala 6 yalezi inkomo engizoyibala lapho ilobolo litransforme from kubani u3 liya ku6 yebo engizoyibala ukuthi litransformiswe yini ilobolo bese beeda ngani 4 noma beede ngani 5 ngoba zingaki lezi inkomo ziwu10 ishumi nanye okay bathatha le nkomo yembuzi bayenza inkomo lelo kumele ukuthi imbuzi yokugeza amagcele bayenzani benza inkomo zinhlawulo lezi yilobolo le zinhlawulo lezi yini le yilobolo sekuphelile so bayahlawulisa kahle ngoba wena ufike ulale phezukwecala ngoba kube wena unethe wabona le ntombi ukuthi ayiphelele angazi kodwa futhi uyobona kanjani bekufanele wenze ngomthetho wena bese kuba kuwo yebo angikwazi uyobona kanjani ngaphandle ukuthi uyena eCameroon angikwazi ukuthi uyobona kanjani kodwa khona awukwazi ukuthi ingane yomuntu ukuthi imoshakele uyibone kanjani ukuthi njani imoshakele siyabuya ke siza kuyilobolo la ngempela ilobolo la ngempela unenkomo kamama okuyimvula uzoba inkomo kababa okuyimvuma bese kuzoba inkomo le okuyinkomo umbeko noma inkomo yokuncamisa okuyiyona lene bekwayo bese umnomzana akhipha inkomo yokuncamisa ayithathe le nkomo ayibeke kuphi esibayeni zingaki lezi inkomo zintathu imvula le ukuthi lo muntu uzomenza uzomvula phela bese kuzoba imvuma le uvuma ba amacash ubaba kuvuma ba bese kuzoba yipi le inkomo yamathongo inkomo yomuzi ekamkhulu kahlahla lenkomo zingaki zintathu ziwu3 ezinkomo lezi yile ufaka inkomo kamama le imvula yebo inkomo yokuvula le imvula le yokuvula le imvula yebo imvula ngoba sekuzovuleka okuhle kuphi ekhaya la ekhaya uzovula okunjani okuhle wena ufika nemvula ezoqhumisa inhlanga zibe zinhle itshalo zibe kuphi zivuleke izinto ekulotsholweni nasekuganeni kweingane zabuphi zala ekhaya okusho ukuthi uma amantombazane u3 noma u4 la ekhaya once yagana le uqale kuyinkosazana yayigcinelwa izinto zayo ngendlela zesiko noma zesintu sekuvulekile vele uzovula wena ukuthi nalabo abalandelayo benzeni bagane ngoba wena uzonethisa imvula ukuzivula izitshalo enjani ezinhle yebo yilento khona nomkhuba mazibuko kahle le nkomo kusuka kuyinkomo yethonga lasekhaya komama ithonga lana lesibeletho yebo inkomo yenkomo ukuthi mama lengane yakho ukwazile ukuyiphatha kukhona umkhuba madlimali othi akumele kuganwe usisomncane kungaganwa usisomdala qala ileyo nto ina esho ukuthi kahle mozogana lo mncane kusho ukuthi lo omdala
sombeka ibala lokuthi yena ngeke agane. Into eyinkinga lapha ukuthi lo mdala oyinkosazana la ekhaya wenzeni noma ugcinelwe na izinto zesintu Khona oshodayo. yebo akwazi ukuthi ngagana omncane kusala omdala ngoba uyo kumele atshengise abancane ukuthi kwenziwa kanjani uma uyini uyintombazana ubone lo mncane ukuthi kuyagana ubone ba hayi ngoba kushuthi kulo mncane kunemfihlo kuye kamoya ngoba kushuthi akayiphileli yena kunalesangaza esidala Esihamba qala bese sithi wena kusho ukuthi mhlawumbe nalo akenwa la ekhaya lomdala. kungenzeka ukuthi akuyena la ekhaya kungenzeka ukuthi isalukazi simembethe sasineyinkinga ngoba yena vele uzalwe ngani ngekhala la ekhaya uyena oqala othwala zonke lezi zinto zamantombazana akuphi Angemuva. akwabo so manje kuya ngokuthi ugcinelwe na ini Izinto zakhe. noma yena wenzeni wajaha amanandi yena manje lezi zinto sezenza Seziyamsinda. ziyamvimba phela manje ziyamvala Masibuko yazi why lo mbuzo ngiwuthanda nengane impendulo ophendula ngawo ngoba ibuyela kusho ukuthi ilobolo liyawazi uba inhlambuluko. liyahlanza ilobolo vele lokuhlanza liyinhlambuluko yalamakhehla la ekhaya So lezalikazi ngokunjalo so namuntu osifazane mawungaganwa noma mawungagani ngomagani usungahlambulukile noma izalikazi la ekhaya zenza ukunconga ayihlambulukile uzugade ngoba if uyazala uyaqhubeka uyazala ingane kusho ukuthi uyizala emacaleni ingane ziyombatha amacala. yebo Manje isho ukuthini ke lento Mazibuko ngoba baningi abantu abangaganiwe namhlanje phela baze ikhona igama lesingisi kubizwa ngamakhuga kuthiwa uyikhuga yini lento yona ulimi leyibhukubuku uthiwa yini konje sugar mama Nkosi isho ukuthini lento Mazibuko uqalilele manje ukhuluma ngebhodo manje liphekwa belungu thina yini phela usuzothini ukhuluma ngebhodo liphekwa belungu manje mina lolimi leyihula lolu angizwani nalo ke lolimi leyihula lolimi leyibhukubuku phela lolu ingakho izinto esizenzayo zingeze iphukuphuku ngoba siphiliswa isystem thina siphiliswa ngolimi leyihula nje siphiliswa isystem siphiliswa ziyula vele iphukuphuku ithuthu uqobulazo abelungu akusiba abantu ziyiphukuphuku pho manje angikwazi ukuthi singalawulwa sihanjiswe ngohambo lwani loyihula okuthi nathi siyihula nathi. okay But ke manje Mazibuko angithi sikhuluma ngomoya la. sikhuluma ngomoya impela ngolo Nangu umoya okhona manje ongathi udinga ukuhlanjululwa ngalo leli lobolo. Abantu abaningi manje bazala izingane bayitshena ukuthi ingane ngakho leli lobolo seliba yini isipho liba isipho ilobolo lamanje kahle ukuthi yisipho. ilobolo lamanje isipho ilobolo lamanje alikho ilobolo namhlanje alikho azikho inkomo ezu-11 ukwazi ukukhipha inkomo ezu-11 uyikhiphela umuntu ozele ukwazi ukukhipha inkomo ezu-11 uyikhiphela intombi nto uyikhipha kanjani inkomo ezu-11 ngoba phela lezi ezinye zihamba namacala okusho ukuthi uyayithuka le ntombi wena uthi simoshekele kusho ukuthi lezi inkomo zi11 azikho kwangempela azikho ngoba ziphethe ilobolo namacala
usho ukuthi wena le ntombi akusiyintombi into uyithola ingaphelele uma uyilobola ngenkomo eziwu11 futhi mayingaphelele udlale ngemali yakho. Wena kahle kahle vele inkinga yakho iyodwa ukuthi la ikhanda lakho ucabanga uyitshela ukuthi wena ufuna ukuyiveza ukuthi unemali kangakanani kanti uthuka nengane yabantu uthuka nabazali bayo futhi uqoqa. Naku Mazibuko umuntu wesifazane uthi kade ngilindile uyamthuka uthi futhi wena lo muntu wesifazane osemoshakele uma uthi uyamlobola uyamthuka umtshela ukuthi mhlophe ebenjani engcolile. So lokugula Mazibuko kungaba yikho na okuyiveza ngama divorce. Yiko nje yiyo leyo nto leyo nokuthi ingane ingasekeleki zingazaleki ingane noma miscarriages. Yebo zonke lezi zinto kube khona nengane nengabano evukayo phakathi kwabantu ababili uthola owesilisa seshawa wesifazane uthola owesilisa useyikhungile uthola owesifazane usehambe wenza zonke lezi zinto lezi engahlambulukile ngoba vele kwalapha eqaleni nihambe nayo khokhela igebengu navala amacala egebengu ngeinkomo zamakhehla akini. Igebengu ke ilapha ilezi ingane zethu noma ilezi zinja zethu esingakwazi ukuyikhunga zihlala ekhaya zingahambi zenza amacala yiwisa imigqomo yemizini yabanye. Nawo amantombazane athatha isitsha sayisa sinikele izinja izigebengu izinja sidliwe izinja isitsha sayise uyisavula amakhehla kuba vuma umuntu wesifazane ukuthi awangcoliswe yinja. Namhlanje ke sebekwazi lokuthatha imali bethi ngihamba ungilobole. Bathatha inkomo zakubo balenza isilimi ithonga labo baphinde bayibuyisa zibuya khona. Leyithulela nje lethonga lithi no uyangishwayela. Ubone ngathi yena uhlaniphe kakhulu mina. Yini na? Silawulwa ziphuphu. Silawulwa ulimi lwani loyiphuphu. Yebo leyiphuphu. Yonke into esiyenzayo ilawulwa yini ziphuphu. Okusho nathi siphuphu. Sifuna ukwenza amathongo abe yini iphuphu. Uyayibona bese sithi hayi mina amathonga ayangilahla athi angihambe ngiyothwasa ngiyekelani ukuthi ngithole umuntu ongasile kodwa wena uyisiphuphu ufundile. Uma ufundile usufuna ukuthi ufundise namathongo ukuthi kuphilwa kanjani. Angeke uyibona? Okay ke akusibuye size la elobulweni. Sibuye size la elobulweni siyeke ukubayala ngoba siyabayala manje ukuthi bangenza ukuphukuphuku beyiphukuphuku. Sibuya la elobulweni sithe ilobolo linga lithathu. Lisuke lapha ilobolo lisukela ekumoshweni kwabantu besifazane bengakhokhelwa lutho bezala izingane abangazazi ukuthi ezami endulo. Yeah. Ingakho belikhokhela umama likhokhele ubaba wengane bese lizophakela umkhulu nogogo inkomo yamasi ukuthi kudliwe la ekhaya umkhulu nobani nogogo ngoba bona sebekhulile sekuyinkomo ezokondla abantu bona leli ekhaya. Ngithi ayibona leyo yazwakala. Utheke uma sekushintsha isikhathi ngoba siyashintsha lesi sikhathi lesi sashintsha isikhathi sathola ukuthi kuba khona inkinga zokuthi abazali abasaganana. Abasaganana abazali. Yeah. Abantu bazalile bayimlandwane. Imlandwane.
Isikhona lenkomo kamama ikhona komama. Hayi. Izoba khona kodwa ayisabizwa ngomama guess. Ikhona kababa imvumo. Kulomlandwana. Kumlandwana. Kuzomele kube khona phela kodwa mhlawumbe Kanjani? angithi phela Izobe kabani? umuntu usenomama nje usenobaba yebo ungaba umkhulu noma ugogo kodwa usenayo ubaba nomama. Unabo baba nomama. Umkhulu wakhe ugogo wakhe umkhulu wakhe. Ugogo nomkhulu. Ungani ugogo nomkhulu bawelana? Hayi bamazibuko. Iphe yabo inkomo. Lena ke yabo besiya kuba. Hayi bamazibuko. Iyakhokha. Oh bese ngisho ukuthi ayisele. Bese kuthi le Ibe le ekale. Le ekalo. Ukhokho lo wa. Yebo. Yeah. Le ekalo. Yeah. Zinda le. Injani? Ingena la. Umkhulu womkhulu. Ngoba lo nalo bahamba bobanjani? Bobabili. Laba bahamba bobangani? Bobabili. Bobathathu. Oh, 1 3 la. Yeah. Oh, Yeah. Like 1 2 3. I'm Yeah. not numbers now. Yeah. 1 3 no 5. Yeah. Yes. Sikhule lapho ke inkomo. Oh, uthi kuzalwa ingane zamlandwa. Hey! Hayibo. Ngikhuluma iqiniso. Umuntu wesilisa ukhokhela lamasela la. Hayi awakhokhela masela, weka masela manje. Phela ngithi uma umlandjana ubaba nomama akase. Abasekho. Lezi inkomo yiwela bana. Umkhulu womkhulu. Yeah. Hey, lezi imbili. Njalo le nale. 1 2. Eh. Bese leni iye kukhokho. Iyakhokho le. Phela kakhokho manje. But Phela lezi ingane seyizalwa yilaba bana. Laba ababili abekho. but phela mazibu mawusithi 5 manje kwenzakalani? Angithi Bemele isakhokha 3. angeke. Kanjani phela? Ile ngisho lezi Kanjani manje ngoba phela ukhona lo ongumama. Kuyikuthi manje inkinga yakhe intombi. uyintombazane. Ngiyamkhokhela intombazana. Nakithi usekelwe yilokho. Katata ukhokhela yena, ukhokhela bani? Lo. Isekele isibeletho. Uthi sisekele ubani kule ngane yakho injani? Ungachitheki phela. Ha. Hawu uyadlala wena. Ikhuliswa yilokho amacala. Amacala intombi? Yebo. Wena ungene. Ngeke mazibu. Manje ufuna ukungitshela ukuthi ke ngoba yona iwumlandwana awenzeka amacala kumele niyithathele lezi ngane. Ngiyazenzela nini? Mazibuko uthi amacala amama nobaba wentombi womfazi wakho aqeda wena Uqedile ibheke lapha ke mnguni. ho Naphi yana ke ngoba kuningi lo baba lo uyondlila ingane yakhe. Uyithathile ingane yakhe wenza wayona kodwa mayilotsholwa lo mama yebo uqedile. Eyodlila njalo. Kuzothathwa lenkomo le iyomela isondlo kuphi? global Hey! ngeke yenzeke la eSouth Africa lonto la eSouth Africa Abayenzi kodwa iwumthetho wokwenza. Ngoba ithonga la kababa likhona egazini lana lengane. ngoba ukhuliswe uyena Ukhuliswa uye. Uma engayikhulisanga ingane yakhe okusho ukuthi yena akalutho uyinja kule ngane. kodwa Yise enobuja. Hayi ukuhlawula phela uma ehlawulile ukhiphe lezi inkomo endala. ngisho phela mazibuko mozothi inkomo yesonto ize kubaba is because ubaba ebekhona empilweni yakhe Yebo, eyikhulisa yonda. Jesus. Okay. Yabona le yintsha le. Ashaye recap. Saqala sakhuluma ngokuthi ilobolo lezinkomo ezo3. Yebo. Sathi if manje suyalungisa amacala inkomo zo4. Yebo. Manje umazibuko uthi kunomehluko. Angeke phela zibe u4 uma usulungisa amacala. Zibe u4 ngale nkomo wemfihlo le. Uyolanda ingane ukuthi wena lezi ingane lezi uyizalele ekhaya kungenzeka yokuqala kungenzeka zimbili. Yeah. Okay ke. Right. Sengiyakuzwa. So after that uthi mazibuko manje kunomehluko between ukulobola umuntu ozalelwe emshadweni
nokulobolela umuntu owumlanjwa. Hayi lithe lami kunomehluko ukulobola intombi nedusha. Yes. Kunomehluko ukulobola intombi nedusha. Okay, ngiyayibona leyo. Yebo. Mozo lobola intombi kumele uzohamba ngomthetho, uphoqelekile uhambe ngomthetho. Kodwa if ulobola idusha njengokusho kodwa ngelimi elithanda ubaphecelezi so yapha isipho leso. Yeah, but manje into engisho ngoba usedushiwe. Okay. Nande engithi yintsha manje Mazibuko. If ingane ibe umlanjwana, iyafana nengane ezalwa abazali abanjani abaganeneyo ngoba amacala lana ayinkinga la. But Mazibuko uyayikhipha lezi inkomo umyeni phela. Still uyayikhipha. Kusho ukuthi from 3 suzokhokha 5. Ukhipha 5. Yebo. Ngisho lokho yintsha phela 5. Angithi angazi into nokuyizwa inkinga yenu. Nenza amacala, niyazizwa lezi. Bathi akuwona nje. Aniyithathe zinjalo. Akuwona nje wami amacala la. Akabana. La ukuthi uzale umlanjwana yena. Yebo, uzale umlanjwana wasumenzani wena? Wasumenzani wena? Abe mhlawumbe useyintombi. Intombi. Useyintombi, lese angimenzanga lutho. Uyintombi into. Mawuthi wena phela kuzomela ngikhokhele inkomo lezi ezu3 bese ngiphinde ngikhokhele ezu2 more. Isakhokha yimi lezo nkomo kodwa mina ngingahlangene. Into eyinkinga phela. Usehlehlile usezalwa ubani? Bathi yini isho ukuthi hayi phela Mazibuko ngeke. Hayi khuluma iqiniso. Uhlehlile uzalwa ubani? Uhlehlile impela. Ngiyavuma uzalwa ubani? Kodwa manje ngizokhokhela amacala enye indoda. Inkinga la ekuthenini ubaba. Inkinga uzalwa ubani lo mntwana? Yes. Inkinga uzalwa ubani lo mntwana? Nawe phela inkinga. Manje uqinisile uzalwa amathongo amangaka? Amabili. Into isithe lengane ngoba ikhuliswa isekelwe ukhokho nomkhulu womkhulu kuza kanjani ukuthi mina nibizile obone lithathu? Yo, lishintshe lapho. Uyabona ilobolo lishintshe lapho ngoba ngutshela uNkulunkulu na. Lishintshe lapho amathonga sithethi namangaki ngoba lama video la eSolomoya siwenzela khona ukuthi siqale entweni eyenziwayo siyibuyisele eqinisweni bese sitshena noshintsho ukuthi laba kuphi ukuze kube njani ukuze kube nje. Yo bawo imake Mazibuko zinamagama futhi lezi ngoma. Okay, before siya emagameni. Okay, ngifuna ukuza umbuzo wakho. Umbuzo wami uthi Mazibuko, if nogogo naye ebe umlanjwana uma walengana umlanjwana nogogo na ukalengana umlanjwana kusho ukuthi uya7 uyahamba uyabona ukuthi into eyenza lokho ukuthi uhambe uzokhokha ungaqondanga wena ukuthi uyakhokha ngoba uthatha inkinga ezodala inkinga emzini wabantu wakho. So kumele ugcine ngoba uzowalungisa amacala owafike phezulu komuntu ofuna ukwakha naye ini umuzi qedile manje ukuthi sihluleka lapho ke sihlulana lapho umuntu sobe sehlulene uyazi ukuthi ukhokha umazi yo mina ngutshela ngomama wakwami umama wakwami umlandwa njengoba umlandwa nje ugulile izinto wayilungisela ubani yimi olashwe yimi welashwe yimi njengoba ngimele lapha nje fuze ngabe ithonga la kubo lenza liyakubonga kodwa ukwazi ukungibonga ngoba ezinye izinto uthola ukuthi nginikwa yini yilona ngoba ngilenze njani lona udle laphi phelile nguli sokuphelile hayi lojita lo hayi ngeke uphelileke imali Mazibuko makwenzeke uphelileke ngoba lengane ukushuthi uzongitshela ukuthi wena lo mama wakwakho noma intombi yakho angeke wayondla wena ngoba izalwa iyazalwa izalwa emacaleni
Hey bazoba khona bazothi hey ngeke mina hayi angiyifuni lezi inkinga. Ngoba phela ibhlungu lento mazibu ngoba kusho ukuthi momthatha umuntu kumele ngempela umazi ngoba awazi ukuthi lapha bazokhipha yini amaqiniso noma bazowakhipha. Hayi ithongo lizowakhipha. Ithongo lizowakhipha. Ithongo laba Lakhe kusho ukuthi uyogula phela. Okanye angazali ingane. Angawakho umuzi phela seyingane na. Nomfazi. Iyo. Ngaza wakho umuzi lo muntu lo. Okona ithongo lakho. Akawakhi umuzi lo. Angeke. Ngisho senungakhile manje ukuthi ngikhona amazibuko kusho ukuthi ekhona mhlambe i-fresh relationship maningafuna ukwenza lokho bayovuka batshela ukuthi hamba olanda umfazi wangempela ingani ngakho yes ingakho bebhedisana nje nalapha belaphi bethi awukwazi ukugana umama wakhe njani engaganini isuka la basahamba ngaleyo ngqondo kanisa yokuthi lengane inkinga uzolungisa into eziningi kuyo ngoba ineyinkinga zabazali bayo abangaganananga abanganalo iqiniso imali mazibuko njengoba thina sizala abafundisi bamabandla amakhulu ithini into yethu ngizala abafundisi izala abafundisi phela abantu abazi iBhayibheli yini umfundisi laba abazi iBhayibheli abasontayo indoda esontayo sizaba abafundisi phela ngoba manje izothi into number 1 umuntu uzofihla ihlazo ngoba athi uJesus Christ yena wamthethelela izono zakhe asekho ayiseke izono uJesus Christ ubani uJesus Christ wawubona ezomthethelela amacala kusho ukuthi yamthethelela kanjani umthethelela kanjani amacala ngoba phela amacala wathethelelwa abantu bakini ngoba sihlushwa imoya nje sihlushwa imoya abantu bakuphi bakini ukuthi umama nobaba abayilungisanga imoya bese iyohlupha abantu ingane manje uJesus Christ ungena lapha wasifela nje wafela bani wena hayi mina ngangilungisa amacala amakhehla kithi nezangazi yo imake mazibuko sokusho ukuthi umuntu ngisho eganini ebona izinto ukuthi azilungi ngoba uzolibona phela ngeke ngayibona vele umuntu mase ngene inkingeni ayibona kanje makabuyele ahlalise umfazi wakhe phansi ambuze ukuthi wena uzala kanjani yebo kuba njalo naye umfazi futhi mayiseqala sebona inkingi ubuyele ekhaya ahambe kubo uya kubo bayoyiqala ukuhlalenda bayikhulume ibuyele izinto kube khona izinto ezilungiswayo le kube khona izinto ezilungiswayo ayazi abanzima ithulile kakhulu sesiyabuya ke siza kulezi inkomo le amagamazo yiwo lana sithatha sibekana sithe kunemvula sithe kunemvuma yebo ubaba uyenza uyavuma awesibeke eceleni ke ekababa manje imvuma awesifake lenkomo lena okuthiwa yini kunemvula iyo lena imvula nkomo le kunemvimba imvimba lena evimba abanye abantu ukuthi abanye abantu bangenzani bangasondeli kuye yile nkomo esiphendulwe kwathiwa inkomo yami esicelo okay inkomo esicelo phela imvimba yiyo evimbayo ekhuselela umuntu ukuthi useyalotsholwa phela usethathwe useyathathwa endaweni okude useyathathwa endaweni okude usezoba ingoduso yomunye umuntu nina ebenisacabanga ukumlandela maneni kancane imvimba ke le kuzoba imvuma kuzoba umbeka uthe imvula imvimba yile imvuma okay yibo ovuvuma lapha okay imvimba imvimba ingawela esalukazini
ingawela sakazini phela. Okay, qhubeka. Kodwa ke akwesibeke nje kuba imvula okwenkomo kamama, kuba imvimba, kuba imvuma, kuzoba umbeka. Angithi umbeka lo. Bese kuzoba yini imvala. Inkomo yokuvala. Siyavala manje qha. Zingaki lezi inkomo? Inkomo kakhokho. Khokho Umama umkhulu nje. Umkhulu. Ya, umkhulu. Umama, ubaba, umkhulu nogogo, ukhokho nokhokhokazi, umkhulu omkhulu nokhulu. Impela. Ngoba basakelele ingane phela. Yeah. Sezingaki lezi inkomo? Imvala le. Osho ukuthi ngiqedile mina. Sengivalile. Xa ukuthi le ngane uyizalisile bani. Sekuyile nkomo ke yodwa lo. Sezingaki lezi inkomo? 6. Sezo6. Lilobolo ke. Labantu lakhuliswa umkhulu nabantu nokhokho nezinkinga ababhekane nazo ekukhuleni kwabantwana nemindeni. Ngoba imindeni bingekho ngithi eqaleni abantu besifazane bebelalwa nanoma ubani beqede mabelalwe nanoma ubani ingane ingazeki ukuthi kabani iba njalo. Ngoba baningi sibabukayo thina ngalesi sikhathi sakudala abayindida. Mothi, okay, qhubekani. Lezo zinto ziyenzeka nasebukhosini uqala. Umntwana abeyindida. Indida Yebo, adide ukuthi uzala ubani. ungamazi. Angaziwa. Kodwa bebebazi. Awusho umzekelo. Hayi, ufuna ungigaxelisa ungithathe ungiqhiphise inkomo manje. Ngiyakutshela mina ukuthi Emasibuko. utshela iqiniso. Kuyangani kuyafana ngisho naye lo Jesu Kristu wena. Asimiye ukuthi. Hayi, sizabuya ngithi kuthiwe ingonyama naye. Mama. Angithi naye kuthiwe ingonyama. Mana sidlule kuye bese siya lapho. Okay. Sidlula kuye. Lithi iculo nangu Herod wenza. Angilazi ukuthi. Lithi nangu Herod uyamfuna umntwana. Yeah. Baleka abantu Josepha. Uthabathe umntwana ngoba uHerod wenza. Uyamfuna. uJosepha akazamzale lo mntwana. Akazange. Okusho ukuthi ngoba uHerod emfuna lo mntwana kwaba. Wakhe. uMaria wayevirgin nje. Ivirgin kabani? Ikamkhulu. Kanti wena ucanga ukuthi omahosha baqhamuka. uNkulunkulu wamahosha uvelele. Ubuvele kuJesu kulokuzana kuMaria. uMaria uNkulunkulu wamahosha ngoba ubona omahosha begcwele kangaka. uMaria wenza ufebo ayilala noDavid alala noJosepha alale noHerod. Ingane kaHerod. Yile nto ifuna umbulala. Ngoba inkosi ibingafuni ukuthi izale ingane yana nomfana ngoba izomthathelana. Inkosi bakhe. Ngoba uzele yini inkosana. Bazibuko. Sibuye ke size kuleli imbuzi lapho ufuna ukulibeka. Bengisabe kuJesu Kristu mina ukuthi kuze kanjani uma ngithi mina kuwe. Nasemakhosini khona le ndida yana yengane. Nasemakhosini khona le ndida banayo inkinga yokugqiba. Naye nje ngifuna ukuyibuza. Ingane indida idida emoyeni noma idida la Ethongeni edlozeni. Angazi ufuna ukuthini. Kodwa siyawazi uyibona ingane ididayo ngezenzo noma sizwa. Sibona ngezenzo impela. Sibona ngezenzo. Angeke kwenzeke kungaveli. Kuyavela. Ukho phela ukufihliwe kanjani? Ongabona. Ungaveli. Umuntu ngokwazi kumfihla. Uyazisho nje ukuthi mina ngizalwa ubaba nami. Ufana nje naye. Ubuka bona laba bebuye bebangani bagijime ndawonye ubabona ukuthi namhlanje nangalela langa hamba nabani. Okay. Sekhulelwe manje. Yazi ngicabanga le ndaba yaJesu. Ingabe yikho na amazibuko? Awubona ngani amaSulumane ezivala? Ngoba uHerod wayabona intombi. Inhle. Wayibamba. Kanti lobolo liqhamuke. Ngoba liqhamuke khona ukuthi abantu besifazane bebenza. Bebelalwa abantu abaningi ngobuhle babo.
Angithi yakezwe bese bezala ingane abanjani abangazazi ukuthi izalwa ubani ilento ulentoza ubalo kagezi izandla konje mhlawumbe izandla njengoplato uplato mhlawumbe wabona wagcina seyibonile ukuthi hayiboy inkosi le inkosi ingane inkosi ingane inkosi manje angikwazi uvule ngibulela ingane inkosi mangiyithathe lento ngiyiphosele ebantwini yeah Mazibo no photo baba ase masifinqeke lento mazibuko kukhona ilobolo yebo umsuka welobolo yebo umsuka welobolo ukhanda inkomo eyintaba imvula imvuma nombeka kwenzeka ke kuyenzeka ukuthi intombi asayona intombi into yebo bese lapho usuzume lapho isipho nje leso isipho leso if kuwena oyimoshi ukhokha inkomo ezine plus lelobona okay yes imali plus lelobona phela ngizokuhlawulisa mina kuqala ukuthi wena wenza amacala yeah aselibani lobona sengizokuhlawulisa mina kuqala nje ngeinkomo ezine okuyizona inkomo zani zenhlawulo bese ngibuya ngithina lobolo sengizokhuluma ngelobolo okay lisipho futhi uma sengikhokhile lezi inkomo zenhlawulo hayi mana uyalobola phela wena lapho uyovulela umuntu wamenza yonke into oyithandayo wena uyazenzela kwami esitsheni sami liba isipho uma owesilisa emmekezele intombazane wasiyabaleka esizothathwa kuwe wena ukhipha isipho lapho ngoba uyifica vele sinjani silimele isimoshakele then mozo so i-title yelento zobe sikhuluma ngokuthi kukhona ilobolo eliyisipho kukhona ilobolo lemvelo elikumele ukuthi libe yilona then kube khona ke kuyenzeka ukuthi ilobolo leli elikahle ukuze umuzwa wakho uhlale ungabi nezinkinga ukhipha inkomo ezinhlanu ngqo khiphi imvula imfimba imvuma umbeka uzoba imvana 5 yebo lokho omkhulu lokho ukwenziswa ukuthi le ntombazane vele izalwe emacaleni yebo uhlambululo lamacala yebo kodwa ubonga isisekelo futhi in the same time yebo uyabonga phela isisekelo ubonga isekelo uhlambulule le ntombi yakho ukuze akwazi ugcina imbewu yakho uyabona nje ngize ngikuchazele nje mina mnguni lengane zibe nezinkinga ingoba laba babili ukhokho nomkhulu omkhulu babeganene bo babeganiwe nalo eganiwe so manje bazama ukulungisa lezi zinkinga ezidalo bani yilabo abathathu eyidalwe uwe yadalwa ubaba yazodalwa bani mkhulu okusho ukuthi laba bahlanzeke ngokungaphezulu ibona abasebenza ngomoya isikhathi esiningi yebo basebenza ngezinto isisekelo sekhaya phela lesi isisekelo sesibongo lesi ngokusibona nje sesibili Mazibuko lento angiboni izophela ngoba kahlahle inkinga enkulu ngiyacela izophela sizoyiqeda ngiyacela babuka ukuthi ni comment lapho ezansi kodwa comment akusizi kakhulu wena kusiza ungasiza thina but ngeke usize wena fika kwimbizo uzokwazi ukusizakala nawe 100% ngoba wena ngokukhomenta kwakho usasiza thina ukuthi siqhubeke sibe nezinkulumo eziyaphambili ngoba sizoza ukuthi umbuzo wombukeli ube muhamba kanje ube muhle kakhulu babona size wena ngokufika kwimbizo ukuze uzokwazi ukukhuluma nathi kanje kodwa ngaphandle lokho sisahalela ukwenza okunye okukhulu kunalokho okuyothatha isikhathi eside u5 days into uhleli nathi bese kuthi lo 2 days sekuyisikhathi sokubungazana sesihamba sisehlukana sokwenza i-talk so wena ke mbukeli
dedela inhliziyo, vuma ethi inhliziyo ivuma ukubunjwa yilezi imfundiso. Yebo, ukuze uzokwazi ukuthi so thatha 15 yabantu, 15 yabantu abayongena kuyitho. Okusho ukuthi mawungena kule 15 usiyongena kanjani? Elandela itho. Ngokunjalo futhi sithathe 15 nakhona yiba oqala ke nawe khona. Yeah. Yiba oqala nje. End of August siyayithatha itho. End of August siyayithatha itho. End of December siyayithatha itho. So bese sesiqala ngo2025 sesiqala sisiyale sithi end of March, end of February sithatha itho. Sisazoyichaza kahle indaba yetho. End of June sithatha itho. June end of March sithatha itho. Sisazoyichaza kahle indaba yetho. Yeah. But kahle into mina njengomnguni into benginxusa kuyo ukuthi vumani lento uthi inlentoze inakhe ivume nami nje ngiyilalela ebhlungu lento le kahlahle ebhlungu inzima futhi kodwa nawe vuma yebona yonke vuma izoyithola indawo masibuko utholakala ke mfowethu utholakala kwa best la emsusa nkungu njengoba singapha nje ngitholakala eZola Mndeni kwaGuqungene ngiyotholakala eKapa sengise eKhayelitsha manje eKapa seKhayelitsha manje lapha eKapa bayazi abaseKhayelitsha kula kwakuyi indawo yokuphuzela noma indawo yokujabula ebhalwe La Roca Khayelitsha lapho nje mawufaka leyo address nje njalo lelo gama lelo vele indawo ebidumile biyaziwa ngokuphuza utshwala ibiyaziwa mawufake nje yona la awuzukuthatha iziyobeka ibeka esangweni la ngihlala khona ayiyiceleni yeah bese kuthi impumalanga nentshonalanga intshonalanga ingapha Eastern Cape phela kusezantsi kusezantsi mawuzoba ngala Eastern lentozeni eKZN kusezantsi yeah noma ngaba sempumalanga kusezantsi Eastern Cape masibuko cela siyawuthanda East wethu cela sivume lo East wethu hayi mina ngazi sentshonalanga kodwa mina yeah iEast kanti yini akusintshonalanga East Mpumalanga iWest Ntshonalanga ayi sengiqalile ngiphambanisa lezi ithunya zamanga lezi ithunya zamanga cela ukuyivala siyabonga babukeli siyabonga kakhulu nilakhe nisubscribe la Semsusa Nkoko amen kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele